Inkonzo yokuphelezela the medicine umuthi umdaka angobese obeyilunga eliqavile le-Yellow Nation. Durban North Branch sinabo abalandelwayo bakhona nabo bazophelezela the medicine muthi umdaka ngobese. Nkosazana sikubingelele sikwamukele kwi-Ekhaya. Ngiyabingelela baba, ngiyabingelela kakhulu. Ubani esikhuluma naye? Ukhuluma noZukiswa Lufutha, usihlalo we-Durban North Branch lapho ubaba uNgobese ebephansi kwayo. Ukuhamba kuka-medicine umuthi umdaka ngobese kunishaye kanjani ningabalandeli beMamelodi Sundowns kwini branch ye-Durban North? Kusishaye kakhulu si-Durban North Branch, sashayeka kakhulu singama-Sundown ase-KZN, wonke ama-supporters. Ubaba ebelunge kakhulu, ubaba ebesikhulisa, ubaba ebeyithanda into enhle, ebeyimfundiso nje, asiswele nje amazwi asazi ukuthi soyamukela kanjani, but intando kaNkulunkulu angeke sikwazi ukuyiphikisa. Siyamazi egijima kwi-island yesifundazwe sakithi KwaZulu Natal the medicine yakhona la esinqawunqawini kwamashi wagijima kubaqulusi i-African Wanderers. Mhlambe lo mlando wakhe the medicine umdaka ngobese benwazi? Besiwazi, ukhona ubaba owayefike ngaye ebranchini yethu, ubaba uRadebe, ebegijima naye kwi-Ireland United, kuma-legend wakhona ebegijima naye. Simazi kakhulu ugalelo lakhe. Umyalezo wenu uthini kubalandeli beMamelodi Sundowns? Kubalandeli sithi nje asiduduzeke, simphelezele ubaba ngenkonzo e-right, sikwamukele ukuthi uNkulunkulu ebesemdinga and bese ngeke sikwazi ukumthathela inhlungu ebezimdla. Bengeke nikwazi ukumthathela izinhlungu ekade ezimudla. Nkosazane asikubingelele sikwamukele kwi-Ekhaya. Sanibonani, uNompumelelo Mkhize lo, isupporter le-Sundowns ngaphansi kwe-Durban North Branch. Ukuhamba kuka-medicine umdaka ngobese kwi-Durban North Branch kunishaye kanjani? Silahlekele kakhulu baba uMedicine, kodwa kade sinethemba ukuthi uzoba ngcono. Silahlekele kakhulu ngumuntu omdala ngoba phela iy'mfundiso ezinhle besiy'thola kubona abantu abadala. Kufanele siy'phathe kanjani njengabantu abasha. Uyayizwela mlaleli-ke usekhaya, sinonobhala we-province naye okhona enkonzweni yokuphelezela laphana-ke insizwa umedicine umuthi umdaka ngobese. Mfethu asikubingelele sikwamukele kwi-Ekhaya. Yebo, ngiyabingelela bhuti, unjani? Sikhona ubhala, ubani lo esikhuluma naye? uSiphamandla Mamazibuko Sibonga. Nakho namhlanje nizophelezela the medicine muthi umdaka ngobese. Ubamba iqhaza elimangalisayo ebholeni lakithi laseNingizimu Afrika. Lokho kodwa kini kuchaza ukuthini? Ya kakhulu, futhi singasho nje baba umuthi ubambe iqhaza elikhulu ngoba on and off the field, which is ekudlaleni kwakhe ibhola, nangaphandle kwalokho-ke kodwa thina we are here to represent ama-structures e-Sundowns, which was ubaba umuthi was one of i-founder ye-branch yakamashu iqala, and then ngokuqhubeka kwesikhathi and then esewelele ukuthi hambe e-Durban North Branch, kodwa he has played a huge role in developing nje ama-structures nama-branches as a whole. So we are here to pay ama-condolences as i-leadership ye-Sundowns as a province. Owakho umyalezo kumndeni, owakho umyalezo kubalandeli beMamelodi Sundowns uthini njengonobhala? Umyalezo wami ngiwusho nje ukuthi asiqhubekeni sibambaneni, siqhubeke sithandane, mase ngithi emndenini nalehlanga ngehlanga, kodwa bangakhohlwa ukuthi banayo enye i-family member extra ekhona edekile okuyikhona kuyikhaya lakhe elinye leMamelodi Sundowns. Ngiyabonga. Bethu thola isikhathi osiphe sona, siyabonga kakhulu. Bonga mina. Wezwela-ke emlaleli-ke usekhaya-ke abalandeli beMamelodi Sundowns baphumile bazovalelisa the medicine umuthi umdaka ngobese. Soba nonkosazane ngekudala naye ongumlandeli we-Sundowns. Asikubingelele nkosazane sikwamukele kwi-Ekhaya. Ngiyabonga ukwamukela. Igama lami nguPhamkhini wakagcwabaza, unobhala we-Durban North Branch ebingaphansi kwababa umuthi.
nakho namhlanje sophelezela umuthi Umtaka Ngobese the medicine. Kuthini kunina ningabalandeli beSundowns? Shayekile ngobaba cause i-branch bekuwumuntu oyisa phambili and besifundela izinto ey'ningi kuyena. Kubuhlungu nje sonke siphatheke kabi asikho right. Niyamkhumbula niyamazi ukuthi wabamba iqhaza ebholeni lakithi edlala kuma-Island, i-Island yangena ku-NPSL wadlala kubaqulusi i-African Wanderers. Yebo siyakwazi lokho sifikile sakwazi sasitshela noma sina siyingane but nje umlando besiwazi ngaye ngoba ukhona omunye osasele ebrantshini yokuthiwa ubaba Hadebe. Sewakho Nkosazana. Ngiyabonga. Mfethu sesivala sesiqeda asubingelele mfethu. Danke baba njani? Khona mfethu. Kunhlanhla kaMweli mina eGreatham. Sibuhlungu baba kakhulu le ndoda le ibinegalelo elikhulu ebrantshini iDurban North Branch. Mase siza umlando wayo bayasho ukuthi bidlala kwi-Wanderers namathimu amaningi la kwamashu. So nje silimele. Ubakumyalezo uthini kubalandeli beSundowns emndenini waka Ngobese? Ulale ngokuthula umphefumulo kababa. Umndeni wakhona ududuzeke nakubalandeli beSundowns baqhubeka ngokusupport iqembu elikhulu basupportane balekelelane khona konke ukuze yonke into ibe impumelelo sidinga ukuthi sibambisane. Sesigoqa kusasa lokho kusayo. Semifinal Nedbank Cup. Semifinal gap. Lokho kunina ningabalandeli beSundowns nithini? Kusasa niyangena kuma-final, niyaqhubeka nama-final ningama-final nje. Lapho ubuze i-answer. Siyoqeda lapha gate. Siyokwenza sidume ngakho. And besifisa ukuthi singathola yona le Pirate kwi-final. Sibuyisele induku ngokwethu. Sihlukumezile le team kuma-finals kodwa sayithola. Iyalahi na yofuthi nizayithola la. Isinkwa sethu semihla ngemihla leso. Isinkwa sethu semihla ngemihla leso. Sizobashaya imlonzi yowuthu lawo. Abantu bethu bayazi na especially kunomdlalo bethanda usokolisa lo obuya kuthini uPesita kodwa hayi yobe ngasekho naye siyoqeda lapha. Finally la siyakhona. Sewakakhulu. Danke ba. Ayizwela ke abalandeli bayo lapha ke eMamelodi Sundowns enkonzweni yakhe lapha ke the medicine umuthi Umtaka Ngobese. Uyabona nje belokhu befike njalo abantu bezophelezela lapha ke umuthi Umtaka Ngobese. Bembiza ngomaster, bembiza ngomedicine Umtaka Ngobese.